Nginibingelele ma-comrade uMagayelo. Ngiyalazi udaba uyayilalela i-VN mawuthanda umbutho mangabe umbutho ungawuthandi uyidlule. Nansi-ke into la mangabe futhi uthanda ama-comrade njengoba wanikezwa isikhundla wawuconvener wawu-coordinator kuze kuyoshaya kwiwadi nizowalalela lama-VN aniphoqikweke kodwa ukuthi niwalalele. Ngicela ukukhuluma-ke ne-South Africa yonke ngoba kusukela isonto liqalile abantu bayafona i-South Africa yonke wonke ama-province bafuna ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani. Cha ama-comrade anginazisi angiyena u-SG ukhona u-SG we-organization. Mina ngiyaye nginisize nje ngama-update ukuze nithi noma iy'nsuku ziqhubeka noma niyi-worried kodwa ngibe ngiphinde ngikwazi futhi ukunithoba inhliziyo ukuthi cha ihlisani imimoya. Sibonge kakhulu ngomsebenzi owenziwa ama-masses ukuthi nikwazi ukuthatha i-organization niyibuyisele ku-president ngoba ibisibukeka inhlangano isithathiwe ku-president isizohamba ngolunye unyawo. So nikwazile umhlangano wawukhona eThekwini wawungamele i-KZN kuphela wawumele i-South Africa yonke ngoba njengamanje akasekho umuntu ozodlalela kunina ma-masses. Ngikhuluma ngama-comrade wonke mangithi ma-masses ngoba phela abantu bomkhonto wesizwe balinganisela ku-15 million. Akasekho umuntu ozodlalela kunina afuna ukunenzisa into yakhe niyeke i-ideology enayinikezwa uPresident Zuma. So njengoba uPresident Zuma eyi-supreme leader yale organization uyena umuntu esizomlandela. Mawusalandela umuntu obekiwe naye kwi-interim period bese wena ubambelela kuyena uzitshela ukuthi uyena umuntu ozokwenzela izinto. Ngicela nje ukhohlwe noma uvane ubone ukuthi yazi lenhlangano ayingifanele ngivane ngihambe uyofuna enye ngoba akuyona lenhlangano wawuyifuna ngoba akusizi ma-comrade ukuthi upresident eyisho indaba ka-2/3 majority kodwa lana sihambe nabantu abangafuni ukubamba i-ideology yakhe noma abangafuni ukudirect i-organization kulesi sifiso sokuthi izosiza abantu kulesi sifiso sokuthi izonikeza abantu i-service delivery. So simile-ke kutheni i-service delivery siyayifuna emkhontweni ukuthi inikezwe abantu babone i-service delivery engakazi ibonwe e-South Africa beyithola free ngoba kuyilungelo labo lokuthi lezi zinto lezi esizikhuluma esizibiza nge-service delivery or infrastructure kuyilungelo labahlali baseningizimu Afrika ukuthi bazithole. So-ke ma-comrade ngicela nje nehlise umoya u-SG omusha sha ophume ebhokisini umacekeceke enimazi-ke ngegalelo elikhulu lakhe alifake ku-ad hoc committee uzosilekelela ekutheni sidlule kulezi inkinga. Senibonile-ke ukuthi cha umuva ngespeed ngoba usekwazile ukusibuyisela ngisho u-deputy president okuwubaba uHlophe umuva ngespeed ne-communique futhi uyayikhipha ukuthi usekwaze ukunyakazisa ngisho organizer ukuthi asinikeze i-communique ethi zonke lezi structure bezikade zenziwa lezi bezikade zenziwa o-coordinator bama-province azikho emthethweni lezo structure zi-null and void lezo structure. Ukwazile ukusikhiphela leyo nto noma abanye-ke besaqhubeka bephika benza izinto zabo abazenzayo. Niyabona ama-comrade into engifuna ukuthi ni-understand nansi eyokuthi labantu abalihlaza kwi-organization abenza izinto ngenkani baze bangakhali mangabe bengasafakwa ndawo noma-ke abanye vele bazozenza ngenkani lezi zinto ngoba vele abawona amalungu omkhonto bazokhoza ukuthi kube khona i-confusion bazokhoza nje i-distraction kuningi nje angabe bakuqondile ukuthi bazokukhoza kwile organization. So angeke-ke kusurprise lokho ukuthi kusakhona abantu abaqhubekayo behamba be-appointa kodwa incwadi isiphumile ephuma ku-SG ukuthi zonke lezi structure bezihambe zibekwa zakhiwa ama-election team ngabe yini ayikho
Ngizoqhubeka ke kwi-VN elandelayo. Phase 2 akukona ukuthi mhlawumbe ama-comrade noma ama-masses abenenkinga yabaholi personally. Indlela kade benza ngayo izinto nangendlela kade behlukumeza ngayo ama-comrade nangendlela kade befuna ukusiphuzisa ngayo emfuleni ngenkani noma sibone ukuthi la manzi ayababa bafuna ukuyosiphuzisa ngenkani kuwona ekuyinto ebikade yenzeka la siphume khona sabaleka sashiya phansi sashiya konke nezihlangu zethu ngoba sithi hayi ngeke sesanele saphuma sabaleka kodwa ke bese besenzisa lezo zinto. So ke ma-comrade asibuyele entweni esasize kuyona siyithanda. Ake sibuyele kulo yamkhonto esasikuwona ngenkathi izikhundla zingekho. Ake sibuyele kuwona, ake sibuyele kuleya moya wokuzwana before uMay 29. Ake sibuyele kuleya nto okuyibuza ukuthi usayilona leliya comrade wawuyilona before May 29 2024. Awukuzibuze nje comrade ukuthi usayilona yini noma usunente wahlala kulesi sikhundla wawusubona ukuthi isikhundla lesi sikwenza ube superior, uhluke kwabanye abantu, ukwazi ukubakhomanda ngoba ngiyayibona ukuthi inkinga yethu enkulu kakhulu ile yokuthi sifuna ukukhomanda okuyisifo-ke leso sokufuna ukukhomanda ungayena ukhomanda usebenzise nje amandla esikhundla. Lalelani-ke ukuba khona kwabantu ngale nina nihlale ngala kwetafula nibe yicukuthwana akukona ukuthi laba bantu abangala bazilutho noma bahlakaniphile. Bahlakaniphile ukuthi kwafika isikhathi sokuthi kukhethwe mhlambe wafika kuqala kwawuwena nawo okhethwayo noma ngalelo galelo wawusalikhombisa nenhlonipho wawusayikhombisa wakhethwa usufakwa ngapha. Akusho kodwa ukuthi laba bantu abangala bahlele ezihlalweni zamaplastiki bayiphukuphuku ikhipheni lonto emakhanda futhi ikhipheni ukuthi ningcono kakhulu kunabo. Ikhipheni leyo ngoba nizoba nenkinga mangabe senifika kukhona abantu abafana nohlobo oluthile labantu othola ukuthi awukwazi ukubatshela into engayona. Uyabona umkhonto siyazi ukuthi inefunekayo emkhontweni. Mangaba ukaze uyithole ilecture kapresident 1-on-1 uzoba mhlambe-ke nayo lenkinga yokungazi ukuthi emkhontweni fanele wenzeni ngoba uthi sifuna wonke umuntu, sifuna uhlanya, sifuna isilimo esivuza amathe, sifuna ini ize la emkhontweni. Ngicabanga ukuthi nimbonile nayizolo ukuthi bese Limpopo eye kuMalema, uMalema owamthuka ngalendlela upresident bese yanitshela upresident ukuthi kapolitiki there is no permanent enemy. Asikho isitha kwipolitiki esiyohlala ingunaphakade. Isitha asikho. Kusuke kuyipolitiki edlalwayo nokuba robust ukuze ukwazi ukushaya elinye comrade. Iproblem yenu-ke anikho nina kuleyonto. Nina nifuna umuntu ukuthi nimhlambalaze, nifuna umuntu ukumthuka. Yabona nje la emkhontweni i-character assassination into esezingeni eliphezulu futhi mawunganakana nayo ungangasebenza. Thina nje leyo nto asisayinaki ngoba khona umuntu wasifundisa ukuthi wayithuka iSouth Africa cishe kuba ikota yonke yase-South Africa yayimthuka usuku nosuku. Abanye bamdwebe benze yonke into kodwa azangaphendule ngisho yedwa umuntu. Yabona-ke mawazi wenza into right awuphenduli ngisho yedwa umuntu ngoba mangabe uhlanya luhlanya bese nawe uyahamba into uzogcina uhlanya nalo. Luyeke lihlanye lodwa. Bakuthuke bathi uyixoki ngoba umelene nento yenhlangano wena usubabona sebeya kwenye indawo wena uphume ngala ngoba basenzi lento okade wena ucabanga ukuthi benzayo. Uvana uphume ngapho ubashiye kanjalo bakuthuke uyixoki unjani uvala umlomo wenze into right efunwa yi-organization. Uyobona ukuthi uyosebenza ngokuthula siyokuthemba futhi ngisho usuwelile ngalo ukuthi uzosebenzela abantu awuzukusebenzela abantu abazokulathela indaba awuzukusebenzela abantu abangakuthuki. Sebenzela nalabo abakuthukayo. Ingakho-ke ngilinganisa ngento yayizolo ukuthi upresident Zuma uye kuMalema kodwa ngiyazi ukuthi abanye basafyuma namanje abathanda kakhulu umsholozi. Umsholozi kunifundisa ukuthi ukuxolela yini.
ngoba lento yokuxolela thina siyazi sihlala siyalwa nje zonke izinsuku siyathukana zonke izinsuku kodwa kizophela ke yonke ke lento ngiyabuya no phase 3 ma comrade uphase 3 lo ngiyanilungisa ke ma comrade again kunabaholi la ngaphakathi kweorganization sekuthe kungena labantu abafikayo njengamanje eku SG kubo election manager kubo SG province yase KZN kubo organizer kwi province yase KZN sebekusho bayaqinisa ukuthi abaphume niyabona ke ma comrade mangabe nizowenza kanjena bese nizibiza ngama masses hayi sohlala ke sihlukana nani ngoba awukwazi umuntu engena namhlanje office wena usuthi akaphume usenzeni usuthi akaphume noma ngabe yini oyaziyo ngaphambilini ingane nazi iboshwa ziyangena emajele ziphume ziyo rehabilitate ziphinde iphume ziphindele emphakathini bese kuthiwa asiziphathe kahle singabe sazithuka ngokuthi iboshwe ke sizibona ukuthi ngempela lento ebekade beyihlalele ejele bakwazileni ukuthi izimilo zabo zihlunyeleliswe mangabe ngisho kahle so kasikwazi mangabe ukuthi sazi umholo othile ukuthi mhlawumbe uke waniphatha kabe endaweni ethile noma kwenzeka ukuthi bese sithi manje mayibuyisa bese sithi thina akufanele fanele angaqali ngisho ukungena eoffice akuwona ama masses thina siwaziyo lawo number 1 ma comrade nifanele niyazi into ukuthi mangiqala mina ngikhuluma nani through ama VN ngiyaconsult na into engifanele niyazi ngiconsult kubantu abangaphezulu kwami leyo nje nibohlala niyazi angiconsult mina kwi-comrade esinalo laphansi ngiconsulta phezulu amaphezulu ke maningi khona amasosha la kwi-organization ngoba niyakhohlwa ukuthi i-organization yamasosha niyakhohlwa lokho niyakhohlwa ukuthi i-organization ino do or die niyakhohlwa lokho ubuze usixoxe istory sakho ukuthi nansi ingozi la uyibona khona mawuzovana ubizela inye comrade la eceleni nihlangane bese nakha ama group ukuthi kule group kuzokhuluma mina ngibe nabantu bami aphinde nomunye abe ne group yakhe abe nabantu bakhe aphinde nomunye mina nginayo into ekuthiwa ama ground forces ngicela ukuyigcizelela leyo anginayo into ekuthiwa ama ground forces into mina engiyisherayo ngishare i-information nama comrades ama masses omkhondo lawo ngithawu 15 million bese sibona isidingo sokuthi awasukume azodefenda i-organization akubona abami labo bantu anginamuntu mina ngicela yonke nicacele ma comrade angifune umuntu ozobeletha kumagaye noma kundosi noma kudubandlela athi ngibambelele mina kusiqungu esihle cha angimfuni umuntu onjalo ngifuna umuntu olalela into engishoyo ukuthi nansi into ezokulapha kwi-organization ukuze uhambe kahle kuphela lapho nje ma comrade so ke sengizwa ke kuthiwa kunabantu into esiyicreate lo SG omdala lophumile nje wasicreatela into ekuthiwa kunama ground forces kaSibanibani kwaphinda no coordinator wase KZN wasicreatela into yokuthi khona ama ground forces kaSibanibani ayikho into enjalo la sonke somkhonto sama comrade and upresident lento ngayisho I think it was November or December early ngathi ungithume kunina ukuthi ngizonitshela into yama ground forces ayiphele khona ama comrade lemkhontweni but masista ama masses sisho ukuthi iningi labantu ayihluphi leyo ngoba ngelinye ilanga wathi uzomchazela ukuthi yini ground force so asiyekeni ma comrade into yokuthi khona i-ground force labani ayikho into enjalo ngoba ngeke phela iphele lento yokuthi umuntu ulandela uSibanibani awulandela uSibanibani la angabe umuntu wakubiza wathi ozongena emkhontweni noma wakuchazela ngomkhonto kodwa kusho ukuthi sekuyena baba wakho sekuyena ma wakho silandela lana i-ideology yababa president uZuma akekho omunye ngisho i-high command ingasinikeza ama-update
isinikeza idiscipline kodwa i-ideology yokuthi le nhlangano kufunakala kwenzekeni ibhekiphi sithola njengamanje kumuntu oyedwa. Akakasiniki umuntu azothi nangumuntu ozobamba endaweni yami. Ngiyeza no phase 4. Ma comrade, phase 4 lo aselwe. Othanda uzolalela, othanda inhlangano, ongayithanda inhlangano angalaleli. Nansi ke enye into ngitheke mangiqala ehlisana imimoya. Into yama structures iyalungiswa. Akuliwa nabantu. Fanele kushintsheni isystem yokusebenza njengoba siqonde kuma elections. Musana ukuwarishwa futhi ukuthi kunabantu asebesubmithiwe ko IEC bama candidate nina ningazi. Inganiwarishi leyo ngicela nje niyikhiphe nje enhlizweni zenu ngoba iqalile lento yakhulunywa I think 3 weeks ago if I'm not mistaken. Kwathiwa khona abantu asebefaka abantu ka IEC. Ama region asefaka abantu ka IEC. Angishongo ukuthi region, excuse me, angishongo ukuthi region yakho. Angishongo ukuthi region yakho. Kodwa sekunabantu imikhuba lana into yakhona. Ilona khaya lemikhuba leli ngoba umkhuhlane esasuka nawo la sasuka khona ayikakaphili. Sizozuke sijova kancane iyoziphela. Abanye baguliswa ukuthi bajovela iCovid njalo njalo. Abanye baguliswa ukuthi abayijovelanga iCovid. Kuningi nje okungase kube kuyasigulisa. Kodwa ke ake nehliseni imimoya ama comrade. Ake nehliseni imimoya noma isikhathi sisincane ngokubuka kwenu. Kodwa la kuzoshesha khona la inhlangano izogriswa khona nizoyibona ukuthi izogijima kanjani. Ehlisani ke imimoya ke ba comrade. Silindele lisonto esizoliqala. Mhlambe khona into ezokwenzeka. Mhlambe mangingalona leli kodwa leli noma kanjani definitely nizozizwa iziphumo zokuthi kuzokwenzakalani kweorganization. Abantu abathi thina siphumi sizoze sokweliswe nini okuyama election khohlwani lezo zinkulumo ezinjalo. Labo bantu banenzela ukuthi nithukuthele nishiye organization. Nibona ngathi organization ayinilaleli. Upresident uyanilalela, upresident umina ama masses nawo wonke umuntu okhona emkondweni. Ingakho ekwazile ukusukuma u7 days ebenimkalele wona engakopheli wakwazi ukuthi ashintshe abantu abawu4 kweorganization ngesikhathi esisodwa. Into engakazi iziyenzeke. Namanje kuseyekeleke kwiPTT wayekela kubantu abakhethile ukuthi abadile nama problems akhona kweorganization. So ake nehliseni imimoya ama comrade niyeke ukuphatheka kambi, niyeke ukuvukwa oshukela. Yonke into ifavor nina mamasses omkhonto wesizwe aya ama individuals. Ngithela abantu abazishaya izifuba abanye babo abawona umkhonto. Abanye babo baveza ukuthi ama intentions zabo kwakuyini vele kwasekuqaleni ukuzojoina umkhonto. Abanye babezela amabhizinisi la emkhontweni. Abanye babezela ukuzokwakha ama group azoba ama mafia to control omasipala if ukuthi bayabathola. Ayizukwenzeka ke leyo ma complete futhi ningasabi. Abanye batshela abantu ukuthi hey obani abalandela osibanibani. Lento bengiyichaza ukuthi akekho umuntu kaMagayela. Ngeke babanuka omasipala kusho uconvener kodwa ngosiyamayi bafethu kodwa niyaziphoxa ama comrade. Uyisho kanjani lento esidlangalalini uthi abantu ngeke banuke lutho umkhandla. Kanti wena ubani? Kanti wena ubani? And niyasiza ukukhuluma lezi zinto ngoba zenza sibe proactive sikwazi ukuthi siyohlela izinto zokucounteract lezi zinto ebenikade nizikhuluma njengoba senisizile nje. Mina ngizobe nginani la kwiground angiyindawo nginani la ngoba ngifuna ukubona lemikhuba yene eniyenzayo ikwazi ukuthi isheshe ivinjwe. Anizi ukusitshela ukuthi angeke nize nibasiza nobani kanti nina nisho manje akakawelwa nje ukuwelwa. Kanti uhulumeni wakabani ngobuhulumeni wabantu. Lenhlangano lena eyabantu yakhelwe abantu ukuzosizana abantu. So my comrade ake silungiseni ulimi lwethu masikhuluma
and siyeke ukuba nenhlamba masikhuluma, siyeke ukungahlaziyi inkulumo yomuntu niyiphendule niyimise ngendlela enifuna ngayo ngoba angeke izinisize ma comrade, I submit.